Maphama M pethu siphamandla kamtshalo the way from Bhamshela. Music pethu ade ngawuqala yabo, but indaba yokubhala nani nokurekhoda ngaqala ngo-2013 because ingoma yami yokuqala nje ngayirekhoda ngo-2013. Kwakunabafowethu nje bangasekhaya baningi yabo, babethanda music abebadadlana kunathi, singabalozi imali, singabala onaifa ngebhadiki sewashona omunye yabo. Babejwayele ukudlala lezi ngoma lezi yabo, lezi ngoma zaphesheya zo-Rick Ross no-Lil Wayne, download ama-beats. So nafethu shuthi yabo ngangiskima nabo yabo, kodwa bebadadlana kunami yabo, beleyenza lento beyenza lento nami gcina sengiyithanda lento dog yabo, sipatanisa sibhala into engekho nama-flow ingakabi right nje. So like ngo-2013 sengiqala sengifunda esikoleni eqinisani ya ngaqala-ke lapho ngarekhoda because afike ngahlangana nabanye abafethu laphaya bangikhombisa istudio saqala ukurekhoda kusona sika-Paraffin le Nzansi, la ngaqala ukurekhoda khona ngo-2013 ngoma yami yokuqala. Ngirekhoda nomunye umfethu naye wangasekhaya esasinaye kule crew le esasijwayele ukuhlangana nayo yabo, ntambama sipractice lezi ngoma lezi sagcina sibhala nezethu. Ngayenza I believe in God, ngangenza komimjida ngala ngasekhaya kuthiwa konke koyi-omnivo, edume ngo-omnivo ngalezo y'khathi ya ngayenza I believe in God. So emva kwalokho-ke lakhi ama-projects ami nje abe serious, kube yikhanyisa EP eyangifaka phethe ey'ndaweni ey'ningi. Nawo music video nawo asekhunyana kancane akusafani. Ividiyo yami yokuqala nje engayishuthayo kwakuyisama, bheda-ke leya video kwakuyisama, kufeaturishe omuyimjida wami kuthiwa uChi yabo. Bheda but ngoba yabo sasinalento le ukuthi siyayifuna yahamba nje, kodwa hhayi ngaleyo ndlela. But-ke yashintsha ilife yami ngampela, abantu babona ukuthi no le muntu lo useserious ngampela. Ile ngayishutha phese ngiyishutha nawe le ntozi awuvume ntombi. Oh yeah. Hey. Then emva kwalokho like ngonyaka odlule ngo-2022 ya ngakhipha ile ntoza isogcina sifikile EP. Ngifeaturishe like music Khuli, PA from Ambitious, Crossy, Dice, Red Rock, Targets. Qala phethe ngabona ngayo ukuthi no yabonayo manje umuntu uya-elevator yabo, izinto ziyashintsha yabo. First time nje doki ngiqala ukuvela kwi-TV, ngavela ku-1KZN yabo. I was so happy dog, nomphakathi u-happy, everyone yabo. Ngithi ngiyangena phethe ku-Facebook wapha i-message nqwaba, I feel like i-superstar yabo dog. So yeah, after that-ke izinto-ke zazenzekela-ke after lokho. SABC 2 Morning Live. Maphama M, good morning. Can you hear me? Channel O, like MTV Base, Tracy, sifikile lapho dog. Cape Town TV, I was there. Yabo nje izinto zenzeka like ilanga newspaper. Kuningi nje dog. Emva kwalokho kwenzeka ngathola abafowethu befuna ukushaya like ama-podcast yabo, nemsakazo futhi ngayishiya imsakazo. I've been on Ukhozi FM, Gagasi, to name a few nje. Emva kwalokho-ke sashaya ingasebenza kanzima. Ngasebenza kanzima mina we. Ngasebenza kanzima mina we. Ngathi thuku zami ngeke iwele boss. Ngathi thuku zami yenza kakhulu ngasebenza kanzima. Iyona gijima ko-Tracy ko-Bani MTV Base nayo futhi yabo yayishintsha kakhulu impilo yami yamanje yabo. And shout out to you D fethu ukuthi kusiza ukulahla ithemba ongcono ngizobekeze futhi masusitholile step ngisho athi asikho sikhulu kakhulu. Ushaya iphasi face nomunye naye ushaya iphasi manje ukuthi akekho grade yabo, kanjalo ukuze sonke sibe mmoja ekugcineni. Futhi ngingaba-advise fethu ungayisebenzisi i-beat edownloadiwe because yabo thina sayishaya ividiyo enswembu dog. Manje sesishaya ukuthi asikwazi ukuyifaka kuma-TV nakephi, even ingoma sikwazi ukuyisenda kuma-radio because sisebenzisa i-beat yomuntu singamazi umazi, i-downloadile yabo, soboshwa masithi senza izinto yabo.
So yeah, but leya video abantu bayithakasela kakhulu. Ngikhiphile dog, ngikhiphile isingili entsha igama layo iDie Gogo featuring uTrivesta T. Ngazi noma ngibiza kahle so ngixolele. Yeah, inkosazana nje phethe ecula kahle yabo iDie Gogo igama lengoma. Confesso wazi uyakhumbula washingani basukulu. Emva kwesingili ngiyarekhoda nje kuney'ngoma ey'ningi angazi noma ngizokhipha i-album noma i-EP noma i-mixtape mina ngazi but inama-feature a-right kakhulu. Kanti mina uNkulunkulu ngamenzani kokimpilo ilikhulu lo washona ngafunda ngageleza sena kusephakathi isikole ngabuye ngazijikela ekhaya gogo hlwembuso kwakumele ngiyosebenza Music wami dogi ukhona mfethu kuwonke ama-platforms of-music sibale o-iTunes, o-Spotify, o-Apple, o-Deezer, etc, YouTube ngikhona mfethu ngimningi nje uvele ufike ubhale uMaphama uthi M uhlukanise uthi Maphama uthi space esincane bese uthi M then kuzovela yonke into ethi mina lapho. Shout out kakucheche ngoba mangithandaza kwangathi inkinga vele zipeninge vele ngingazi ngakhetha ukuthi cha wengivele